babukeli ngokukhathalela abantu ngokunikhathalela ngifuna ukuthini phela lohlushwa umhlume buya la in 5 days ngeke uphinde ubone ngifunga umayelele emathuneni ohlushwa umhlume nansi indaba enkulu engiza nayo lo kuthiwa unoshukela noma mhlawumbe usujubiweke ngiyakukhalela ngaphela ngathi salibuyisela unyawo nesandla kodwa nje lo senoshukela ngabe uyajova ngabe wenza ini buya lana phela izinsuku nje zibanhlanu futhi mawufuna ukubona noma mawufuna ukudela noma mawufuna ukukholwa njengoThomas woza nengubo yakho uphatha isponji uzohlala la ekhaya for 5 days phela kolika 7 ubuyele phela kulabo dokotela laba balentshonalanga laba bakwazi ukumunya igazi bese likhuluma ke indaba zalo ubone ukuthi uzophuma unjani buya nesponge buya nengubo yakho hayi phela ukudla sobonisana phela sobonisana nje ngoba akumele ukuthi ulambe futhi phela mangabe sikwelapha lokho ngikwenzela ini okwamanje ngisafuna ukuthi mangabe silwa naloshukela segazini lakho hlala la ekhaya ungahambi ngoba mangabe ngizokunikeza iproduct yami ungithamba uyisebenzisele le ekhaya uzoba nenkingi sekuyenzeka la kwamncwaba kuyenzeka kuseyimi ngedwa futhi okwenza inganiphela konke okuningi kuvela ngami phela bakithi uNkulunkulu wami sugar diabetes goni yahamba ngeke uphinde uzwe mangabe unamaphayilisi ngapha ngemuva uthothise akusenzeki kahle sekonakele buya la mangabe futhi kulabafowethu laba bafowethu phela niyangizwa mani bafowethu iwaya phela iwaya niyangizwa mani bafowethu bafowethu niyangizwa manje sengizothini buya la wonke ama-Viagra lawa amanye ukuwayeke nje ubuye uzodla la ekhaya angikhoriyi konke lokho angingakhoriyi ngikhoria maybe nge-2026 okwamanje ngisafuna ukwenza la ekhaya konke ngifuna ukuthi uphume la ekhaya uyabona nje mfowethu nokuthi noma ngithi unoshukela mhlawumbe sekwahlala ku-half past uzokubone nje uokloko uyihambela nje la uyihambela nje ubone uokloko isuka ibheka le etulo konke kusenzeka la esibhedlela la ekhaya lesibhedlela sesikhona la ekhaya ngiyabuka nje sekuzoba nanamagumbi laphana kuyalalwa kanjalo konke sekuyatholakala sugar diabetes bafowethu ama-piles nokuthi phela abafowethu ngosiyami bathokozisa omama ekamereni libido staff eseyikhona ikhona ila ekhaya kusekuningi ngizolonga ngiphenya nje kodwa ngizocela ningixolele okwamanje angingakhori angingakwenzi lutho noma yabe use-Cape Town mawuse-Cape Town zama ukubuya ufike la ngizokwenzela ula ekhaya uhambe la ekhaya usuphilile uhambe la ekhaya ususho ukuthi lo shukela dunawo kade ufike nawo usekho uNkulunkulu anibusise phela niphile ngiyanithanda nonke niphile inombolo yala ekhaya ngithi nisayikhumbula inombolo yala ekhaya 073 219 664 073 219 uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke hayi phela nomunye share le video man luyithi nje uyiphosele na ku status sakho uyifake phela uNkulunkulu anibusise niphile nje.